ababefundisa nge-second coming abanye baze balala abanye bayeke bengafile sebeyekile kwamanje bacazula ukuthi bafundisa kwaphela more than 30 years waphela ibimandla kakhulu ngama-80s i-teaching nge-second coming. You can imagine ukuthi usuka kuma-80s uza manje yini that is 40 years or more. Umuntu wayifundisa enesasasa enepassion yokuthi lento uzoyibona manje wadiscourageka. Abanye baba emhlabeni ababegude kakhulu kunathi amabhenki ami ngomumo alindele uqeda imali kusubstitute ngamakhadi. Sure. Imali izophela. People will soon live in a cashless society. Lento ayiye emakhadini nje igcine lapho. Amakhadi ayi preparation njengo John uMbhaphatisi. Akubuyiswa ama teachings okuyiwona akha ikholwa. Khona ama teachings isitha esiwavalile. I-teaching ye-holiness awusayizwi iphathwe epulpit. I-teaching ye-judgment ayisaphathwe epulpit. Bese kuba yiyo le teaching ke ye-second coming ayisaphathwe epulpit. Izinto zomagolide zingangenza yini ngiligeje izulu? Izinto ezifakwe kulezi zinto zingabenza. Into futhi indawo ebalekile kumuntu oyikholwa yikhanda. Noma ubungowesilisa noma ungowesifazane ikhanda libalekile. Uthi awukwazi ukuthatha into ongayazi ukuthi ivelaphi. Izolala ekhanda lakho for more than 8 hours ngoba umuntu akalali ngaphansi kwa 7 hours. Sure. Lento awuyazi velaphi. Lezi zinto abenze ngazo ikhanda baluka ngazo zisetshenziwe ngemimoya somewhere. Ekunikeza ithuba ngamaphupho nangezinye izindlela isitha ukuthi lento ebisetshenzwa la kulokho oxhume ngakho wena ingene kuwena. Phetha abantu abalawulwa zimfuno zabo kunokulawulwa ukuthi izwi lithini. I-problem esinayo thina abazona i-level ye-obedience yethu ayifani abantu bama-cult nama-religions. Kathi nabafuthi bangayisukumela leyo nto leyo. Abakhuza amakholwa abo angabambi izinto ezithinta idate. Into nje esho usuku olunqunyiwe amakholwa abo onke amafundisi abawakhuza. Ayikho into okumele siyitshela abantu esho usuku olunqunyiwe.